kuzolunga, kuzolunga, sofika sikasijabula. Wala bafethu, shaphu kunjani? Ngithembe ukuthi ne-grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Mawuthi-ke usanda kusijoyina ku-channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe ku-channel. Okunye okubaluleke kakhulu ukuciphisa i-notification bell ukuze mangifaka i-video uthole i-notification. Bafethu, sisemdlalweni we-Orlando Pirates versus iMamelodi Sundowns, under 21 i-Diski Challenge. Umdlalo mnandi kakhulu, womabili ama-clubs ayadlala, but-ke mina engizokwenza njengamanje ukuzoveza igoli eliselithela ngena kulo mdlalo. Njengamanje i-Orlando Pirates ihamba phambili ngegoli elilodwa eqandeni, okwenza amathemba athi ukunyuka kakhulu, mhlambe 98% amathuba ukuthi i-Orlando Pirates ithathe i-league kwi-Diski Challenge. Njengamanje ngizokuvezela igoli nanti eliyadlala ngemumva, igoli elimnandi kakhulu elishawe uChristian Desishaya ngomzuzu ka-40. Wena okwakho okulula kakhulu, make sure ukuthi uyayilike i-video, uyasubscribe kwi-channel. Nasemdlalweni we-Orlando Pirates nemagesi ntambama ngizobe ngikhona futhi ngikuvezela ama-goal clips if kuwukuthi awukho eduze ne-TV yakho. So le channel le izoba usizo kakhulu ukuthi ngiku-update ngokuzobe kwenzeka kulo mdlalo. Kwamanje bafethu ngivumele ngithi nje bye bye.